Kunezinto ezibalekile kufanele sizikhulume ezinye futhi siphinde sizinqobe. Akukho okungamelana nawe bengabuzazi ukuthi ubani. Uphinde uzazi ukuthi usukaphi. Bese uyazazi ukuthi uhamba namapha amakhehla noma naziphi izalukwazi noma naliphi ithongo lakho. Umuntu obalekile emhlabeni empilweni yakho uwe. Ngoba uwe ongashintsha impilo yakini. Uwe futhi ongazenzela phansi, uwe futhi ongaziphakamisa. Into edingayo empilweni nje udinga ukuguidwa. Umuntu udinga ukuguidwa. That is why isikole sibalekile, because isikole siyakwazi ukuguida kwezinye izinto, masiyakwazi futhi ukufundisa kwezinye izinto, izinto engeke ngelinye ilanga zikujikele. Uma yinini ngiyohlala ngimnani. Ngiyoma nani liduma. Ngiyoma nani abanye benu sebengijikela, kodwa still ngiyoma nani mina. Ngiyoba nani abanye benu bedidekile. Ngiyoma nani abanye benu bengavumi, kodwa mina ngiyoma. Ngoba yindaba, ngoba lezi zinto zakamoya ngiyazaza ngithi. Angithi ngizinqobele ingqinamba ukuthi ngibe la ngikhona. Mina ngibanga la ngikhona ngoba kuthiwa ngithathiwe ngabekwa, yabo. Nginqobe ingqinamba ukuthi ngibe la. Ngiyazi bafethu ukuthi izinto zakamoya ziyadida, ziyawuconfuse umqondo. Ingakho imimoya or izilwane zikwazi ukuhlanyisa umuntu acosha amaphepha. Uyabona into ekwazi ukwenza yenza umuntu ukuthi ahlanye. Into ekwazi ukwenza ukuthi umuntu agule, kade uphilile agule. Into ekwazi ukwenza umuntu ukuthi avele abe neaccident, angayi-understand ukuthi le muntu emshayisile iqhamukephi, yabona yena bengene kanjani, kube into ekwazi ukwenza ukuthi ujikelwe abantu. Into ekwazi ukwenza ukuthi uphelelwe imali yakho. Bafethu nibekezele ngoba okuningi sototobisana. Ngiyazi ukuthi akona konke enizokubona bengabe ngisakusho ngoba kusemhlabeni la. Kodwa into ekumele uyikreme ngami noma kuthiwa ungazi, ekumele uyikreme ngami ukuthi noma yini engishilo isuke izoba njengoba ngishilo. Kodwa ngeke ngize ngikwazi ukuvimba abantu abangingabazayo. Ngeke futhi ngikwazi ukuvimba abantu abafuna ukulwa nami. Ngeke ngikwazi ukuvimba abantu abangifisela ukubi. Umehluko ngeke baze bawine. Ngeke bawine. So njengamanje into engiyilwelayo mina, ngifuna even abantu abalwa nawe nakuwena futhi bangawini. Ngoba kulomhlaba mfethu awukwazi ungabi nabo abantu abazolwa nawe, ngabe semsebenzini, ngabe sekhaya, ngabe kwifamily, ngabe abantu abakujikelayo. Uyabona, ngabe ikuma institutions okuhlukana kwawo, awukwazi mfethu ungabi nabo abantu abazolwa nawe. Kodwa into engifuna uyazi mina, ngifuna wazi ukuthi mawuso understand kahle noma yinini impima yiza ukwehlisa umoya, bese wenze njani mase uphakamisa lo nkulunkulu owayekhona emandulo namhlanje sakhona, bese ukukhumbula idalwa zakho, ukukhumbula ivini abazali bakho abakulethe emhlabeni. Ngoba thina sikwazi nje, kunabantu abawu2 ababalekile, idalwa zakho, abazali bakho, bese kuzoba uNkulunkulu wakho okwenza ukuthi uzube khona namhlanje. Njengoba ke wena unoNkulunkulu wakho nezidalwa zakho, nalo muntu futhi lo ofuna ukuvuka ngawe naye futhi unezidalwa zakhe. Mase kuya ngokuthi ke manje iziphi idalwa zomuntu ezizoba namandla kunomunye. Mina njengoba ngikhona ngisupport idalwa zenu. Ngisupporta ngize ngisupport ngisho umuntu ongangiunderstand, ngisupport ngize ngisupport ngisho umuntu ongakaboni ukubaleka kwami. Ngoba njani ngelinye ilanga uzokubona. Ngisho manje singakhuluma noma ingane, make ngathi mina kuzoba nje ayijiki lonto. Ngabe into zepolitiki, ngabe into zempilo nje, ngabe into ezithinta umuntu, ngabe into ezithinta isimo, ngabe into ezithinta imimoya, mase ngishila ayijiki lonto. So that is the reason why ngithi ke ngifuna wazi mfethu ukuthi emhlabeni understand ukuthi uNkulunkulu khona, bese uya understand idalwa zakho zikhona. Uma se understand uNkulunkulu, wa understand idalwa zakho, waba nalabo bantu. Esibili into elandelayo ke imali. Idalwa zakho, uNkulunkulu,
funa benze ukuthi imali ize kuwe uma imali izoza kuwe nawe ke manje hlakanipha ke nawe ke manje iba clever thatha ama advice azoba kungazi ukuthi ayaguide kulomhlaba ngoba ngenkathi imali iza kuwe khona abafuna ukuyithatha kuwe vele ke imali yakwazi ukuthi nje ku exchange wengayo kodwa ungagetshengwa ke imali yakho ngoba le mali yakho akuyona yakho eyedalwa zakho uyacela kuyidalwa ucela impumelelo ziyakunika impumelelo uyawuthatha 100,000 uyowupha umuntu ngoba lo muntu oyomupha wona uyitshela ukuthi lo muntu khona into azoyenza ehlula idalwa zakho awumniki imali umuntu ongathi mawuthi kuyena ngibuyisele bese yahluleka ukubuyisela awuyenzi lo mistake ngibonile abantu abaningi ukuthi aba understand ukuthi yini ukulapha abantu abaningi aba understand yini ukulapha abantu emqondweni wabo khona into ukuthi mawulashwa kumele udlise umuthi kumele ugcatshwe phalaze uchathi no it's not true ukulapha ulapha umuntu psychologically umqondo wakhe umuntu umenza ukuthi abe positive minded kulomhlaba ulapha umuntu ukuthi akwazi ukuvikela lokho anakho angikwenzela isibonelo khona abantu abasebenzayo mhlawumbe umuntu athatha ipackage emsebenzini athe ithathile nje nanka ama scam akhamsile abanye uzatshelwe iscam esithi ngizokwenzela imali yakhe iphinda phindeke sithi hamba yo resign emsebenzini uthatha u500,000 unike thina sokunika u10 million eshazi kahle ayikho lonto uyamcabanga ke lo muntu othola u500,000 ipackage yakhe noma yini yakhe uyawuthatha uyowunika iscam yena kasasani nalutho uyam-understand leyo muntu psychological ukuthi uselenyaziwe uyam-understand leyo muntu ukuthi ngokwefamily ngokwezingane zakhe nomndeni abasenayo into abazoyidla kuqediwe kuqede bani kuqede iscam usibone phi le scam usibone la kuma social media uyacabanga umuntu ozogibela ibhano imfethu from Cape Town uthi uzeThekwini uzofuna usizo ugibela ibhanoyi uhirisha imoto mawusuwehle airport noma uthathe iUber ubhukhi ihotela ngakusasa uyakwambona lo muntu uphinda ukhipha imali 50,000 kulo muntu kanti kuyadlalwa idlalwa iscash lapho uthola ukuthi njengoba kudlalwa mina kade ngiyikhuluma lento lokuthuka ngibhaka unamanga ufika uyishiya imali yakho uma sewuyishiyile imali yakho uyafika endlini awusenamali wazi ukuthi khona into onikwe yona ivele ingasebenzi lento awuxabani nendoda endlini awuxabani nonkosikazi endlini akuphela ukudla endlini awulimali psychological uyaqala uba nestress ngoba kunemali vele yahamba uyaqala mfethu uba nestress once waba nestress ukugula kuyalandela uma sewugula unestress uyagula usuzofuna usizo ungasacabanganga usuyatatazela usuzama ukurecover lezi zinto ezilahlekayo ngoba uthi imali yalahleka kodwa imali ikhishwa wena kunabantu bafethu esebe round inyanga engathi bayagula emakhanda ayekulena sukelena ayekulena uhamba enzani uhamba ilahla imali ekabale imali elahlayo eyedluzi lakhe uyilahlelani ubone kuethwa mhlambe bafethu ngimchazele kanje akuyona liyanto enogwajo kuphela eethwayo zonke lezi zinto ezama content ubona umuntu enenyanga ngiyakutshela iacting leyo uze umuntu ethi nginodokotela ubani lo dokotela ubani unje iacting leyo
lo othi udokotela ubani ukhokheliwe sometimes icontent iqhamuke naye ukuthi wena uzokwenza kanje mina ngizokubuza kanje mina ngizokwenza ihaba kanje khona soshaya abantu iacting mfethu uma ufuna ukuphila ayoqale phansi uthi go back to iYouTube channel or Facebook uyobheka bonke abantu abasuke be-interview inyanga. You must know today ukuthi acting leyo ngelinye ilanga lamazwe ngiwashoyo mfethu uyongivuma protector okuphiwe idlozi lakho protector bese uphakamisa amandla edlozi lakho uzokubona ngqobo usonqobo ngoba lemhlabeni mfethu silwa nemimoya. Yenzani imimoya? Ifuna ukukudonsela emuva. Mina ngilwelana ukukusa phambili. Mawucabanga bangakanani abantu engabe bathatha 150,000 baya kobalahla leka mhlabi yalingana. Bangakanani ngabe bahambisa 5,000 kanti kuyadlalwa bafethu. Uyabona ungaphatheki kabi mawungibona ngithi mangikhuluma kukhona abantu abakhuluma ukuthanda kwabo ungaphatheki kabi. Mina ngisangcono mina kunoJesu. uJesu naye wayelwa impi ethi ayifane kanje elwela abantu engafunwa. uJesu ke baze bambulala bembulalelana ukuthi uprotect abantu and uma abantu bengakambuleleki ukuthi baprotecta kwini sometimes nabo baze bakudayisa kodwa ubusiza bona. Kodwa uma ngempela unikeziwe lamandla ufuna ubekezele wazi kodwa ukuthi la bezolibona khona iqiniso bazobona ukuthi zonke lezi inhlamba ngoba bafethu ziyazi inhlamba sinilwela. Ufuna ukunifihlela mina ziyazi inhlamba sinilwela bayasonga futhi abantu. Besides inhlamba bayathipazisa abantu ngenhlanhla. Umuntu othiphazisayo into athi uyathakatha ngenhlanhla ngithakathiki kwavuma ingqinamba. Ngenhlanhla umuntu bengabe lethi inhlamba ngenhlanhla inhlamba lezo azinamatheli kodwa ngisuke ngine sure ukuthi abantu ngizobasiza. Mhlawumbe angikhayisele kancane into engiyiqalile ngiyiqede. Umehluko angiyiqedi ngendlela efanayo. Enye ngiyiqeda ngalendlela, enye ngiyiqeda ngalendlela, enye ngiyiqede ngalendlela azifani. Kodwa into engimele uyazi ukuthi into engiyiqalile ngiyayiqeda, into engiyishilo izokwenzeka.